Hi guys, let's talk Maskandi lyrics. Uthi umenzi akusahlale ngenzini ngiyakhumbula ekhaya ethi wathi angishiya abazali bami ngavuma umntanami ungenaphi lapho. Now let's talk about the level of gaslighting here. Now this woman is being very narcissistic because what do you mean indoda set a standard for the type of woman that he wants? One mina ngifuna umuntu ozoshiya ingane azoziganela. Wabona ukuthi no man, ake ngilahlekelwe indoda. I'd rather abandon my own child. Wafika emzini, kwashisa emzini, ukhumbula amathumbu akhe emuva because it's a whole person that you left behind. And it's not just a whole person, it's a whole person that came out of you. Sekuyasho manje ukuthi no, I was wrong to choose a man over umntanami. Kodwa manje you want to blame a man that set a standard that you abandon your child to fit into. Sekuwuye manje usuthi umntanami ungenaphi lapho. That kwakufanele ungithathe naye ngangizovuma. Wena ubumshiyelana umntwana ekhaya. Like to the women that decide ukuthi no, ngiyemzini ngishiya ingane ekhaya, nomalume nogogo nomkhulu, with whoever, uze impela uzala ingane and not mother ingane, uyoba umama emzini. For what good reason? Uyozusho manje ukuthi kwakumele uthathwe nengane. How come ukuthathwa nengane was not a standard you set usazi ukuthi uyajola and ngeke uphinde ubuyele kulo muntu owakutholisa umntwana? How come you didn't set that as a standard from the get-go nje uyiqalela umjolo emva kokuthola umntwana? Manje usuyazibona ukuthi cha ngonile, ngona, ngenza iphutha, akusahlaleki ngikhumbula umntanami. Kodwa manje futhi you don't want to take accountability. Sekufanele kublame lo mfana wasemzini yabantu ukuthi why didn't you set it as a standard from the get-go? Noma wena as umuntu onengane, why ungayitshelanga nje from the time uyibuyelele emjolweni ukuthi umuntu odinga umuntu ongenayo ingane angisiyi type yakhe, noma umthanda noma kunjani awusesiyi type yakhe, uzela ngithi wena.